uChippy Sheikh utshele lesigcawu ukuthi lalingelikhulu kakhulu iqhaza alibamba kwezivumelwano zokuthengwa kwezikhali. Uthi mhlampe angakuchaza njengokuthi wasiza ekuholeni kwasekuvele kunqunyiwe kodwa wayengathathi izinqumo ngokufanele kuthengwe. Lokho kufaka nokuthengwa kwezindiza zempi ezathengwa eBritain nokusolakala ukuthi wanikwa intshontsho ngakho. That this is the type of aircraft it would prefer if cost was not a consideration. So the concept, the notion of let's do a calculation with cost and without cost is an Air Force presentation. Lobufakazi bukaSheikh ubengabethula ngisho le ekhaya lakhe elisha ePerth, Australia, ngoba bekungekho ngisho noyedwa obezomhlaba ngembuzo. Andrew Feinstein, Paul Holden kanye noHenny van Vuuren abaqala ukugxeka lezi vumelwano sebahoxisa kubalwa naye uTerry Crawford Brown. Bathi le komishana icheme nohulumeni. Lesigcawu sona sesiqinisekisile ukuthi sizomphenya uSheikh. Our objective is quite different from the people who make allegations to dispute or to incline that he has done something wrong. In our case, it's only to get the information, but also to make sure that we are clear in whatever has been said against the person. uSheikh uzoqhubeka nokwethula ubufakazi ezinsukwini ezilandelayo, kodwa ubufakazi bakhe ngathi angeke buhlatshwe nokwenza kube nzima ukubona ukuthi izinsolo zenkohlakalo zizophenywa kanjani.